Ash. Usimomoza lo bafethu ubhekene omaskandi ubhekene wensizwa cha bafethu ngithi ake ngiyichaze lento eh ebengilo ngikhuluma ngayo bafethu ngendaba kaMaskandi FC ibhola elalikade licreate uKhuzani eh ngokuhlangana ke noBig Zulu into emnandi yayenziwela umphakathi futhi yenziwela nathi eh kumaskandi so bafethu uyafaka i-team eh angithunywanga umuntu ukuthi ngenze lento ingoba ngiyalithanda iqiniso futhi ngiyathanda ukuthi lento ilungiseke ngeqiniso angizile ukuzohlambalaza abantu angizile ukuzokwehlisa isithunzi somuntu angizile ukuzobhidliza ibrand yomuntu but sizolungisa la eh ngoba nabo labantu enibabona la esithombeni kufanele ukuthi sixolelane sonke bexolise ngokusemthethweni ukukhuzane nasethimini ngoba faneke bebuyele kwi-room ye-team la sasikhona sine group lapha eyagcina ibhidlika nayo fanele sibuyele khona kuxolelwane kubuyelwe ebholeni ngoba umuntu encane no nokwazi siyabathanda bayadlala futhi kumnandi mabekhona so samosha ukhuzani eh e-changing room kukhona nobaba Zuma wathola esethukeka esedeleleka ehlelwa nayisithunzi njoba ene brand engaka nje eh ngicabanga ukuthi eh asikuqaphelanga lokho so sizoxolisa ke kuyena kodwa ke abantu abadelela kakhulu kwadlulela ngenxa yokucasuka nabo babecasukile sihlukene ke ngokucasuka uthi encane uyena kagcina eseshaya amagama angemahle kukhuzani nagcina emehlisa isithunzi phambi kwethu so eh siyadinga ukuthi axolise ukhuzani siqhubeke ne abuye siqhubeke neteam wagcina emthuka ukhuzani ngenhlamba ezibuhlungu bafowethu so siyacela bafethu ukuthi ninga ninga ningam ningamdikili iphutha liyenzeka lixoshwa libhekile naye eh siyafisa ukuthi axolise but hayi ukuthi behambe bese sithola sebeyazwana nokhuzani siyababona but abaxolisile kwi room yethu yeMaskandi FC la okonakala khona thina sisasele nalezo nhlamba lezo ezinga-ayiniwe so siyabadinga ukuthi eh bebuye sixoxe kuxolelwane so ingena in public nje ingoba yahlula sisodwa ngazama ukuthi sikhulume sisodwa bawofakazi yimina engazama ukhuzane sephumile ngathi asikhulumeni madoda nixolise kuxoliswe kukhuzane hayi impi yavele bavele bagibela intaba bakhwela intaba bathi team ngathi mina niyazi le team kakhuzane bathi bona kuyona i-team kakhuzane le le team sizoyiqhuba thina sikubonisa ukuthi team akuyona kakhuzane ngathi hayi bo ngathi ngiyakhuza kwathiwa ufuna ukuphuma akaphume yila ngagcina ngiphuma-ke nami khona ngazama kodwa-ke wangifakazela usomntwana ngoba usomntwana abafethu lo ocula ojikelele G uyindoda leya bhuti uyakwazi ukubhekana nezimo umuntu nje ongamthemba uma kunesimo esithile or mhlawumbe uma kuphansi kwesihlahla kuxoxa amadoda uyindoda impela unamagama akhayo wazama-ke naye not ngoba efavor mina but ingoba wayebona ukuthi lento yathi ngokulungiswa kwasho ukuthi kwabafowethu ke bacasuke kakhulu kwaxatshanwa ke sagcina sixabana nami nokwazi sathukana nengifisa ukuthi kubuyelwane kuxolelwane bafowethu so eh kwaba nzima kakhulu eh nonjoko wagcine ethimseleka ngamathe eh khona lapha e-changing room ngoba niyabazi ukufana ukuthi kunjani mase xatshana vele iyenzeka leyo nto leyo sikhule ngayo ukuthi uya umuntu uma mase nixabana nibanga ubufana uyamenza into omenza yona or umthimisela ngamathe umuntu nomuntu wenza lento esimfikelile but ke into encane siyakufisa ukuthi akuxolise konke lokho umfowethu mina into encane ngafika ngaye kuleli bhola uyena kangifaka njengoba ningibone ethimini ngangifakwe uyena ngoba uyena katshela okhuzana ukuthi usimomoza ngimbone edlala ibhola elimnandi ake nimbi ake ngize naye nimbone nangampela kwabanjalo okhuzani bathi angize ngangena angifihli mina ngangena ngaye kumaskandi FC but manje uma sekonakala futhi kufanele ukuthi ke Sikhulume, ngifuna nizwe kahle, ngazama ukukhuluma nabo. Ningangibuza ukuthi mhlambe kungani ngizokhuluma la, ngoba kufanele ngabe ngikhuluma nabo. Ngazama ngahluleka, bawofakazi. Ngagcina mina ngidelelwa, ngidelelwa ukwazi tsele. So lixhoshwa libhekileke bafowethu, okoniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Siyafisa ukuthi ke uKhuzani abuye ethimini, asiqhubeke neteam sidlale bafowethu, ngoba yinto yabantu leyana, yayiyinhle, ine support no SABC esesondela bafowethu. Ngiyashweleza kuKhuzani, ngiyashweleza phambi kwenu. Into encane, ngiyacela ukuthi uzehlisa, asibulali ibrand yakho, kwazi asibulali ibrand yakho. Sifisa uxolo, kuxolelwane. Njengoba ngiyibika lana nje, ngifuna umphakathi wazi ukuthi ibhola lamiswa yini. So hayi ngoba ngibhidliza ibrand yomuntu. So ke bafowethu, lokho ke ebengilo ngikhuluma, ngifisa ukuthi isimo sibuyele esimweni bafowethu, kuxolelwane, kuthelelwana amanzi, ningabadikili laba. Amaphutha ayenzeka, kuwukuthi lento siyikhuluma nje sifuna ukuyenza ngeqiniso. Amaphutha ayenzeka, abaxolelwe mabexolisa, ngoba inkinga izoba sekutheni bayaxolisa nibona. So bafethu, angiqhathi umuntu lana, angimoshi igama lamuntu. Ngiyacela bafowethu ukuthi nisilekelele ekuthenini lento ilamuleke, sibuyele ebholeni. Ngiyazi ukuthi ibhola niyalithanda, elalikade livuswe uKhuzani. Sicela liqhube ibhola lakhe, ngoba i-team eyakhe, eyethu, kodwa uyena ifounder. Lokho ngeke size sikubalekele, yabona. So nanokuthi ke, so omaskandi kuyadingeka ukuthi ilevel yomuntu uyazi ukuthi leya muntu angilingani naye, asilingani noKhuzani. Ukwiposition yakhe esingeke futhi simphikise kuyona, ngoba uma ngathi uphikisana neposition yakhe, kusho ukuthi uzogcina ukuthi uyakuthakatha, ugcina ushiye ethimini, uthi hayi, leya muntu uyasithakatha, uyasithwebula, ugcina uphume ethimini, uqamba amanga. Uneyinkinga zakho zakini la usuka khona, uzoqambela umuntu ophumelelayo uthi uyathakatha. Ayikho leyo nto leyo bafowethu, ayikho, yabo. Siyacela ke Khuzani mfethu ukuthi wehlise umoya, lezi inkulumo ziyithola indawo enhlizweni yakho. Siyacela Gawosi mfethu, usibuyisele i-team, lamadoda axolise ngokusemthethweni, hayi ukuthi agugumbe aye kuwena eyokusupporta kwezinye izinto, but eshiye erumini yethu kubolile. Sizama ukulungisa lokho. Niyangazi ukuthi angizwani nesimo esibhedayo, hayi ngoba ngikhefuza indaba zabantu, hayi ngoba ngingenasifuba. Ngiyazi abantu abanye bacatha nginesifuba, but ngilungisa into ngeqiniso, njengoba ngalungisa indaba kaMdumazi noThuthani. Ithe mayilunga futhi ukuthi uMdumazi wavele nje waya phezulu kakhulu, nambona into zakhe ziyaphezulu nje, zivulekile, kodwa zayivalekile lesikhathi bengakazwani noThuthani. So ngiyazama ukulungisa izimo noShwini umuntu ekhala ngaye, ingenela indaba yakhe beno beno mina uShwini umuntu ekhala uzicishe ngabheda. So noma ke kungabanga official okwami nabo, but la ngike ngathinta khona kuvamise ukuthi kulunge manga abantu bengazwene. So uShwini umuntu ekhala ke naba siyababona bayabuyelana bafowethu. Ingilosi yami ngiyayibonga, ngoba bengilunga ukuthandazela lokho, noma ke bebe nolaka ke ngizama ukuthi ngikhulume nabo benolaka, especially uShwi, ngoba ubeba bevuka ulaka, but yalunga into yabo. So angikho ke lapho, bengenze example bafowethu. Sicela ukuthi nisilekelele nabaseduzane noKhuzani. UKhuzani ke mina hayi ukuthi ngiyafonelana naye ukuthi hayi sengithunyiwe, angifonelani noKhuzani. Nginawo amanamba akhe, naye unawo wami, but hayi ukuthi siyaxoxa. Ningacabanga ukuthi ngithunyiwe, angithunywe umuntu. Lento ngizenzele mina ngoba ngifuna ukuthi ilunge, siqhubeke nebhola. Liyisport kuthina, lisihluza imiqondo, njengoba belungu bathi emafemini akube nebhola, kube nesport. Umuntu engastikhe entweni eyodwa ukuthi ngiyasebenza, akube nesport ezikolweni, kuyenziwa kunesport ezikolweni, kwenziwela ingqondo ukuthi imithambo le iluleke namamasela omzimba eluleke khona uzokwazi ukusebenza into e, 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 ecacile. So nathi kumaskandi sivumeleni ngesport sethu esenziwa uKhuzani. So bafowethu, ilokho ebengifuna ukucacisa ukuthi kencane mfethu, siyakucela mfethu, angichayi, angichayi, kodwa nje ke mfethu isize yafika emphakathini ngoba yahlula, yasihlula, ingakho isize yahamba, yahamba yafika la, yahlula thina. Nakho elintaba ngithi asiyilungiseni ninokwazi kwazi insele mfowethu, asikhuleni madoda. Ungabe umuntu ongakhuzeki ma ungumfana nje ufuna ukukhuzeke, ungathi wena njalo uhlezi uright, uyalwa ugibela intaba. No, uma ukhuzwa khuzeka nje, usuke ungasilona igwala. Uma ngabe ukhuzwa ukhuzeka, awulona igwala but uyiqhawe. So ke bafethu, kwesinye isikhathi kuyafuna ube yigwala, iqhawe liyiqhawe ngokuthi libuye libe yigwala kwezinye izinto. So yilokho nje bafethu ebengithi angikuthule namhlanje njengoba inkulumo iqalwe yimina. Yilokho ke, Khuzani mfethu, siyacela nino Njoko, siyacela bafethu ukuthi nimxolele uNto encane uma exolisa, uma ezoxolisa benokwazi insele. Omunye kungelo V, ngeke ngimbale kakhulu yena ngoba wayeyikhakhasi nje, kodwa akabanga nazo izinkulumo ezimbi, wayeyikhakhasi nje edonseka, ngeke ngimbale kakhulu yena. So ke bafethu, siyacela, siyacela, ilokho nje ebengithi angikhulume namhlanje, sidluleni kule nkulumo, siyacela. Kwaba buhlungu kakhulu, kwaba buhlungu kakhulu e-changing room, kuze kuphume namagama eh, hey, angazi, cishe ngalibiza igama le, hey, inhlamba nje bafowethu, ngeke ngisho, ngeke ngisho bafowethu, inhlamba yesitho sangaphansi. So ke bafowethu, siyacela ukuthi kuxolelane, kuthelelwane amanzi, ikhumelana umlotha. Yilokho nje bengithi angikubeke namhlanje. Ngiyabonga bafowethu.